Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqika, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, Babu Dokotela engakuvusela into yakho. Iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Babu Dokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babuyisizwe bawujabulile umfana mohllo ngathi khehle umzulu amancingisi. Namhlanje sizokwenza ishuthi nomuntu omusha ingane yenyanga ingane ezalwe inyanga. Izokhuluma ngomsebenzi okusiza abantu kakhulukazi abathi bahlukumezeke ugangelwa amakhosikazi. Baba awubingelele. Asibingelele. Ubingelela ugcina isibongo akamkhathazo. Ngokuhlala ngiphume endaweni yase Eastern Cape Flagstaff. Kodwa indawo engisebenzela kuyona manje ngisebenzele Lamont. Lamont ukuphi nendawo Lamont? Lamont eDizababa mkhulu. Dizababa. Okay. Kunomuntu ozobe efuna ukuza kuwena eDizababa. Uza kanjani uma sesela iWema? Masusewema uyaqhubeka ungena ngase office. Masuse office ke ungabuza noma ikephi Dizababa ke bazokukhombisa. Because indawo esobala nje. Indawo esobala. Mkhathazo, lana ngifuna ke sikhulume lento mhlambe wena uma ungenawo unkosikazi understand ukuthi ibhlungu kanjani not kulodlela ezihlobeni zalo osuke unkosikazi ihlukunyezwa noma esuke eganga nalendoda asuke eganga nayo. Lento ihlukumeza even izingane ngokuthi ubaba usuke engenawo amandla okuzenzela lento le. Uthi unayo into okumvala ukuthi angafebe. Ya. Ikhona impande ukuthi simvale unkosikazi wakho. Avela casuke nje. Indoda mithi yashela avela casuke nje. Especially kulamadoda lawa anonkosikazi abasebenzayo. Unkosikazi wakho mesebenza nje kufuze ukuthi umvale ngoba akugeji emsebenzini nje bamqoqoda. Kufuze ukuthi nje uthole lempande le ezokwenza ukuthi emsebenzini ithi yamkhulumisa indoda avela casuke. Kodwa ke iphutha lapho lisuke lingekho kunkosikazi lisuke kulabantu bese sabangakwazi ukuhlonipha omunye umuntu phela lo nkosikazi akazile kubona but uzosebenza and kunemithi futhi abayisebenzisayo kumthambisa. Yabo ingakho ke nawe uyindoda kumele ukuthi unkosikazi wakho umazi. Uyawufuna umuntu lo muthi uzomdlisa wona unkosikazi uthi unkosikazi indlo ngifayela yona ekudleni ukwenza kanjani usefikele manje uzocaba nje emzimbeni wakho masolala naye. Ayikho into azoyibona. Uyacaba nje masulela naye. Makukhona nje okuthize okumphazamisa uyacasuka nje. Futhi azafika asho nantambama endlini. Uthi hey usibani usungenzela ukuthi nokuthi kanti kusuke kuyilento lemsebenzayo. Akusuke lento efakwe kuyena. Ya ngoba ngicabanga ukuthi uma ungakwazi ukuvala unkosikazi ukuthi angalingeki asike sithi ukulingeka lokho. Senze futhi nalamadoda lawa asebenzisa ama-emotions okuhlukumeza abanye abantu ngoba phela ukushela umfazi womuntu sokudlala ngama-feelings akhe ngoba usokwazi ukuthi umanipulate nje ushadile nawe ushade wena mhlawumbe ushadile kodwa umuntu ukhona umuntu onjalo bengizokuhamba ngikubuza ukuthi awunawo yini ukuvala amasela ke manje. Awuvala amasela mkhulu khona. Into yisibethelo into eyini le nto. Iyisibethelo mkhulu uyayibethela nje uzihlukene kabili ikhona ayangena amasela kodwa aficelele. Base kuba khona ke enye ukuthi nje abakucabanga ngisho ukucabanga umuzwa wakho nje uyabasinda imoto yakho nje uphethe lempande le ayabasondeli. Ihlukene ngawu2 enye bazongena baficebelele nje mhlawumbe bafice ama TV bayaqaqile yonke into beyiqaqile kodwa beshaya isithongwana nje. Then omunye wenza ukuthi umuzwa wakho ungajwayeleki kakhulu. Umuzwa wakho nje umuntu athi ubuka nje angacabangi ukugangela kubona ngoba usukuphethe lempande le. Uzobuza umuntu ukuthi lempande lena kuzohamba igcina ingane zezithi babakho nje sibonayo babakho esibonayo. Hayi lutho hayi akuzona ibhoki lezi impande nje yenza ukuthi ngoba phela ngithi uyazi ukuthi abanye basebenzisa ibhoki. Uthi umuntu umelungise u7000 abelungise 7000 nje uzoyithola lempande ngiphinde kube khona lo sikhothini abadlalela ngasegcikeni lakho futhi ukuthi uxhumane nami ngikunikeze lempande hlukana nokukhuluma kakhulu hlukana nokubalisa mkhona.
Mhlambe singayisebenzisa lempande ekuvaleni amasela njengesibethelo sifake isikhonkwane sezincaba ukuthi unkosikazi angaphingi noma angalingeki elengwi labantu laba bahambe bengcolisa imizi yabantu. Kunomuntu vese la emsebenzini oshela abantu besifazane kanti mhlawumbe kuba ubethintana bongamnika ukuthi okukhuphuka esikhundleni aye kushela nabafazi babantu. Yeah. Nawe wena obhizi nabafazi babantu lapha emsebenzini shiya leyo nto izokubulalisa leyo nto bazokudubula abantu kamadoda abo. Futhi ukuthi uxhumane nami ngikunikeza izinto ezokwenza ukuthi uhlukane nabafazi babantu ube sesikhundleni esiphezulu ube nemali. Sihlukane nododo umsangano nje indaba ukudla abafazi babantu. Uthi uma umuntu ethi uyayifuna iposition ngoba phela ama position ahlukene kukhona even emakhaya abantu bafuna ukuthi inkosi ibenza abeyinduna. Uyasifuna leso sikhundla. Esontweni iyafuneka lesikhundla lesi. Le nduku ingasebenza? Ayasebenza le nduku lemkhulu. Iyasebenza le nduku. Hlanganise nje u15,000. Thathe ngikubeke mkhulu. Ahlale lapha la hlale phezulu. Hlale abantu abaserious uphumele kulento kuyona. Uphume nje emjondolo. Hambe uthola umuzi wakho nawe. No, kuyezwakala mkhulu. Kunabantu abazofuna ukukuthinta. Kunabantu kodwa bathunuka amanxeba ngalento okudlelwa abakhosikazi ngoba yabona lento okudlelwa unkosikazi akuyona into ejwayelele ngoba amadoda amaningi ayakwazi ukuyichaza bakaze kudliwa wabo but laba abadlelwayo abakwazi ukuyichaza ukuthi bangathi uzasho bathi lento okudlelwa unkosikazi angifisela omunye umuntu. Kanti akazi ukuthi owakhe bamqede emsebenzini kodwa akaboni. And ngeke kubone ukuthi umfazi uyaganga emsebenzini. Ngoba uzobuya endlini normal nje kanti wena owesibili khona uqala emsebenzini. Azawuthande kakhulu futhi umsebenzi kanti useyazi ukuthi hayi. Yeah, ithi number bazokuthola kuyona. Ngingathanda ukuthi abantu bang WhatsApp esikhathini esiningi. Inamba engitholakala kuyona 0677 43 77 06. Yeah. Ba WhatsApp kuphela bangafona. Yeah, bang WhatsApp. Usangafona nokufona but esikhathini esiningi ngithanda ukuthi umuntu ang WhatsApp. Okay. No, kulungile. Uluphi usuku abangeke bakuthola ngalo mhlawumbe usuku sesontweni o mhlawumbe usuku yodlala ibhola noma hayi inyanga isonto inyanga idlala ibhola. Anytime nje umuntu udinga uzongithola. Uzokuthola. Babu Dokotela bawusiza bawujabule mfana mhlanje khona siyabonga. Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophile ngokugula imoto ziyagingqeka imizi iyasha impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela uBabu Dokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku082 459 1816 noma ku063 689 8922 Babu Dokotela engakuvusela lento yakho ujikelele kwezokwelapha.